Namuhla ngifisa ukuthi bafowethu sike sibuke indaba yokuphupha imali emhlophe nokubaluleka kwemali emhlophe. Mhlawumbe singakachazi ngokubaluleka kwemali emhlophe. Ngifisa mazibuko ukuthi uke mhlambe usikhele phezulu okanye usike lijikayo ngokuphupha imali emhlophe. Kunomuntu othi mina ngike ngaphupha imali emhlophe iwuhlweze isemanzini. Omunye athi ngiphuphe imali emhlophe ngiyiphethe, omunye athi ngiphuphe nginikwa imali emhlophe, omunye athi ngiphuphe isesikhwamini. Ngifisa ukuthi ukuchaza ukuthi kusho ukuthini ukuphupha imali emhlophe. Amen. Ngibonge nje ukunikwa leli thuba. Yeah. Imali emhlophe njengoba siyibiza ngemali emhlophe nje okusho ukuthi kukhomba okumhlophe eqala nje. Nokucwebezela kwayo kukhomba ukukhanya noma ukucwebezela kwezinto zakho. Manje mawuzophupha imali emhlophe noma ngabe uyiphupha isemanzini noma ngabe uyiphupha isesikhwameni. Ngingene kakhulu nje mangakuthiwa uyiphupha isemanzini. Yeah. Kodwa kwenqale kuyo imali emhlophe ukuthi imali emhlophe iyimali yenhlanhla. Mayimali yenhlanhla nje kanje uzohamba uyiphuphe isemanzini. Mawuyiphupha isemanzini okusho ukuthi inhlanhla yakho ilele ekuhlanjululweni ngamanzi. Noma ilele emanzini. Inhlanhla yakho uyitshengiswa imali emhlophe ikuphi isemanzini. Yebo. Okukuhlukaniselayo noma ngabe uyiphuphe isesikhwameni. Mawuzoyilandela nje imali emhlophe uyithola isesikhwameni okusho ukuthi umcebo wakho ulele ekhwameni. Uma isesikhwameni ngoba asikho isikhwama esiphila ngemali emhlophe. Kodwa isikhwama singaphila ngemali, singaphila ngezimpande. Uma usukuphupha sekukhomba emathongeni, sekukhomba ezidalweni noma kukhomba edlozini. Elikupha lesi sipho mayukuthi uphiwe isipho sika moya. Mazibuko omnewethu ngicela uke unike ubhovungana lo. Kukhona into ngiyabuya ngiza kuwena. Lapho vungana umazibuko ubalula into ebaluleke kakhulu. Usuke wacaphuna la ngicaphune khona ukuthi mawuphupha imali emhlophe isemanzini. Wabe sekuveza kucaca ukuthi kusho ukuthi inhlanhla yakho ikuphi na isemanzini. Wena bhovungana ngifuna ukuthi ungibukele ukubaluleka kwemali emhlophe uma uye emanzini uyakunikela ngayo. Ingakho ngithi umnewethu ake ngimbambe kancane ngoba ngifisa ukuthi uqala ukusitshele ngokubaluleka kwemali emhlophe uma uya emanzini. Sishiye manje ukuthi lo muntu ube nephupho yena la ezibona khona ebona imali emhlophe isemanzini. Ositshela ukuthi kubaluleke ngani ukuthi uma uye emanzini uphathe imali emhlophe. Okay, ngizocela nje ukuthi ngiqale ngijobelele kancane. Yeah. Kumnewethu. Imali emhlophe ngokwethu noma ngokufundiswa kwabhovungana. Imali emhlophe uma uyibona ephushweni isuke ichaza ukuxhumana nethongo. Imali emhlophe uma uyibona ephushweni isuke ichaza ukuvikeleka. Imali emhlophe uma uyibona ephushweni isuke ichaza umcebo. Angeke nje ngithi ukusika nje kancane nje la ephushweni engisengaba nalo elalingifundisa noma elalingifakazela lokho engikushoyo. Ngiyaphupha ke la ngizoba mfishane ngisemanzini mengigobile la emanzini ngiyaphahla. Mengisaphahla qhamuka ikhehla lithi kubalulekile ukuthi njalo umuze la uphose le mali emhlophe. Le mali emhlophe uma uyiphosa bese uyaqala uyaphahla. Okokuqala ifike isihlunge lapha esihleli khona ngoba amanzi awumsamo wazo zonke izibongo. So wena uma uphosa imali emhlophe bese uyababiza abakwamahlasa abakwasibisi. Le mali emhlophe izohamba ifika ibahlunge ebese kusondela labo babizayo oqondene nabo wena. Wasethi futhi lo mkhulu le mali le uma uzongena kulamanzi uzoyiphosa ngapha uphinde uyiphose ngapha ebese wena uma ungena emanzini ungene lapha nendawo kubiyele ile mali emhlophe. Waswathi lokho uzobe ukwenzela ukuthi le mali ikuvikele mekuthi khona ungcolo oqhamuka ngaphezulu khona omunye osebenzayo ngaphezulu lokho ongcola kungagcini ukuaffecta nawe noma agcine kukwembatha. Le mali khathi uyiphosa la emanzini ususibizile thina ifika ivimbe noma ivale noma isekele le ndawo sokuzosebenzela kuyona. Ingakho kungizwa ngithi imali emhlophe iyasixhumanisa nabadala noma isixhumaniso sabantu sethu nabantu abadala. Iphinde futhi ivike
iyavika lapho mekuthi usemanzini kukhona ukungcola noma kukhona okubi ngoba phela iqiniso lethi bakhona abantu abaya emanzini bangayelo okuhle abafike benza izinto ezokungcola lapha emanzini ukususa kanjani ke lokho kungcola before wena ungene ngayo le mali emhlophe le uphose la usuku uzongenela khona iyakwazi ukuthi kusekele ikuvikele mhlambe mnewethu ngifuna ukuya lapha kuwena nzima Masibuka uyabona impunga yesintu mina mayifika kumina ithi ukuhlaziya iphupho kuyefana nokuhlola amen ngoba iphupho uma ulihlaziya awulihlaziyi ngolwazi kodwa ulihlaziya ngomoya yebo nangoku umuntu usenalo ulwazi lokuthi mawuphupha imali emhlophe yebo kusho ukuthi lokho mhlawumbe inhlanhla uyayibona lo ngoba abantu abaningi njengoba uchaza na ukuthi umcebo yebo vela ukho umcebo ongahambi nenhlanhla yebo umuntu usenalo lolu lwazi sengiphuphile manje mnewethu okuwukuthi ngempela nginenhlanhla abantu abadala ngiphuphe mhlawumbe umuntu enginika imali emhlophe kungabe mhlawumbe kufanele ukuthi ngihlale ngigoqa izandla leyo nhlanhla isuke vele izozenzakalela yona noma mhlawumbe kukhona into ethile ekufanele ukuthi ngiyibheke njenganomuntu womoya uma uhlaziyela umuntu iphupho elinjalo wena ukuvela usebenzisa ulwazi noma uyaphinda ubuke futhi ukuthi kuze lenhlanhla ifinyelele kuyena ufuna enza u1 no2 no3 asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga isinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga